in Debenkulu. Ngithanda ukuqala ngokubingelela Nkosi yamakhosi. Ngibonge leli thuba anikeza lona. Ngibonge futhi amakhosi akhona lapha. Ngibonge nabafundisi, nabavangeli, nabashumayeli, nani nonke maNazaretha. Leli thuba ngoba namhlanje ngifike ngenxa yezizathu ezimbili zintathu mangasho. Yokuqala ukuthi ngibe ingxenye yale nkonzo yalo mhlangano, nami ngibe khona akulokuculwa uthandazo esontweni lika Shembe. NgoJuly bengikhona, ngathokoza kakhulu ukuba nani. Ngithokoza kakhulu futhi ukuba nani ngoJanuwari. Amen. Unyaka mawuqala. Amen. Isizathu sesibili ukuzothatha ibusiso. Amen. Uzothatha ibusiso uNkosi yamakhosi. Amen. Njengomongameli walelizwe ukuthi zonke izinto njengoba uNkosi yamakhosi ishilo zihambe kahle, kube nokuthula la eNingizimu Afrika. Amen. Kubo bonke abantu bakithi baphile kahle, labo abafuna imisebenzi bayithole. Amen. Labo abafuna ukungena emfundweni bakwazi ukungena. Zonke izinto zihambe kahle. Nalolu khetho oluzoba khona kulo 2024 luhambe kahle. Yileso sibusiso engithe ngizosithatha lapha. Hamba manje sengithathe leso sibusiso for bonke abantu bala eMzansi Afrika. Ngiyabonga kakhulu. Amen. Isizathu sesithathu kuba lapha ukuzothula ireport. Inkosi yamakhosi yathi ngoJuly ngila yabeka izicelo ezithize kimi. Esokuqala yilesi sokuthi sithole i-loudspeaker nalombhobho esikhuluma ngawo manje ukuthi yonke into ekhulunywa lapha izwakale kahle. Lokho kwayenziwa. Umdumiseni kaNtuli ohlezi lapha eduze kwami wakuletha wazokuthula lapha kuNkosi yamakhosi. Amen. Ireport yesibili Inkosi yamakhosi iye yathi, Mongameli weKongolose, sicela ukuthi sibe nezakhiwo lapha ngoba ziyadingeka izakhiwo lapho abantu bazokwazi ukuthi bakwazi ukulala khona, bakwazi ukuthi bazincede khona. Ezikhona manje akusizakhiwo esingathi siyaziqhenya ngazo. Ngathembisa kuNkosi yamakhosi ngathi sizabona ukuthi sizayenza njani na. Namhlanje ngilethe ireport nezifanekiso sokuthi izakhiwo ezingakhiwa zingaba njani na. Inkosi yamakhosi ithe kungcono lokho konke kubekwe phambi kwamakhosi, phambi kwabafundisi, phambi kwabavangeli, bakwazi ukubheka konke. Bathi mabekubhekile bazobuyisa ireport ephelele
uye inkosi wamakhosi uMdumiseni Ntuli uyena ke ozoba elekelela yonke leyo nto ayibeke phansi phambi kwamakhosi ayibeke phambi kwabefundisi nabavangeli bakwazi ukubheka yonke le project ecabanga ukuthi ngabanhle kakhulu yokwakha izindawo ezu-1000 ezingakwazi ukuthi omama nabobaba bakwazi ukuthi akwazi ukubeka inhloko khona uma kunemisebenzi yesonto lapha. So lokho ke kumsebenzi esizimisele ukuthi singawuqala noma nini, kodwa sifuna ukuthi lawo makomiti esonto abhekisise yonke into athi maqedwe ukuyibhekisisa kahle ayonika ireport kuNkosi yamakhosi. uMdumiseni uzobe khona esebenza nabo uma sesithole imvume yokuthi le project iqale ingaqala. Nalabo esiye sabathola abasechayo ama-engineers nalabo bama-architect bayebeza lapho bazohlola umhlabathi, bahlola nendawo, babona ukuthi namanzi angakhishwa kuphi. Konke sekuhleliwe, sekusale nje ukuthi zonke lezo zinto zethulwe kulama komiti zithi ukudlula lapho ke ziyobekwa kahle phambi kwenkosi yamakhosi. uMdumiseni Ntuli kuzokwenza lokho naye nabanye abayinkokheli zesonto, bese uma kuvumeke bonke umsebenzi uqale ke. Mina ke ngizothanda ukuthi ngibuye lo msebenzi soqaliwe okanye uma sogqijiwe ngizobona kahle ukuthi kusetshenzwe njani, ukuthi abantu balapha bakwazi ukuthi bathole imisebenzi aleso sikhathi akwenzwa konke. Ile report engiyilethile ngibeke phambi kwenkosi yamakhosi. Ngiyabonga ke ukuthi ngithola ithuba lokuba lapha ngizoba enkonzweni nami. Ngiyabonga, ngihamba ngithwele izibusiso ezinhle kakhulu. Ngiyabonga. Amen.